Hi there, Sanmanani Molweni. Welcome to Fake's channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane Zesthembu kanye Uthando Nesthembu siyaxoxa futhi egazi uningi. Yabo makuthiwa kuningi futhi uyayikhethela ukuthi cha uyaphumula ey'ndabeni zabantu noma uyaqhubeka noma uyayithanda futhi uyayikhethela ne-chaos ukuthi phela uyi-receive kanjani yonke le chaos. Wena uyivulela isikhala ihlale ukuze nawe ube ne-chaos noma nje ufike ungene kwi-chaos ubuke ukuthi kwenzakalani mase uyaphuma because konke kupossible nje ukuthi ungakwenza kube personal, kupossible futhi ukuthi ungagamanga. Sikule nto-ke yembuzo suthi-ke ithi-ke into engithola namhlanje ngishilo gazi singinoba ngikhetha comment section. So Mseleku-ke akayeka ngazi ukuphosta usingabakho kanjani. Uyazi ukuthi ngisenosithando kwi-page lakhe uMseleku la ephoste khona usingabakho sengitshela ngomuzwa wami ngingakayisho lento engiyishoyo kodwa siyixoxile futhi before. uMseleku kwi-page lakhe la ephoste khona usingabakho fike kube ney'nkulumo ey'ningi yabo. Izeluleko abamnika zona ezinye abanye bathukuthele kuhlukahlukene nje kuyaphithizela la ngesithobe khona sesingabakho kuyaphithizela. Mina ngifike ngifunde-ke lama comment amanye ngiyawahleka ngithi ayibo wena na emzini yabantu sho ukuthi uzobenzela imithetho yabo into enjalo ngoba ikhona i-comment esuke izwakale sengathi naye inqubomgomo. Ikhona eminye i-comment esuke izwakala ukuthi cha yabo lo ugogo Flow lo ugogo Flow ukhuluma noMseleku impela. Uyabona ukuthi yabo le ayenzayo akayazi ukubuyile yabo ukuyibona i-comment enjalo. Ungangithathi serious ngoba nami ngiyithathe serious mase ngikhuluma lezi ndaba zakamabona kude. Hawu ngidlule kwi-comment ngithi cha wazwakala ugogo Flow. Why? Yabo le eba nokujula mase ngisikwenza uMseleku wafika ku-TV esenamakhosikazi awu-4 and vele impilo yakhe ibiqhubeka namanje ku-TV usaqhubeka. Uma sengisenza ugogo Flow ngiba yalo lezo sokuthi sengihambe kakhulu lapho ngibe ngisho ukuthi ezinye izinto azenzayo angiziboni kodwa ngimbona ewumalume ngobudala bakhe, right? Kube umzukulu wakhe. Why Sithando? Ngoba umzukulu wakhe. Why? Yindaba khona into ezoneliseka yini? Ufuna ukubona uMseleku engamthandi umzukulu wakhe lo ngoba inkinga yakho inaye. Musa ukuphakamisa isandla la kuthiwa haleluya khona wena ungakahili. Ubona ukuthi bavukile babaningi kanjani o-men of God manje. Kodwa-ke ithi bevuka nalento yokuba u-man of God uyimele phela nangenhliziyo. Awuyisho nje ukuthi izwakala kanjani into ukuthi umkhulu akangamphosti umzukulu wakhe kufuna yena. Akangamphosti ngoba ulwa nawe. Hayibo. Why wena ufuna uMseleku control impilo yakho o afuna ucontrol ama-emotions akho, imood yakho yosuku, zonke lezo zinto? Kanti why? Iyasabisa into eyenzeka manje. Iyasabisa nje into elobe iqhubekile yenze. Kwegazi sibuka ifilimu, sibuka imovie ende. Mina ngibona ukuthi sizophela ngoJanuary le movie. Khona omunye kodwa adesi nje ayicase. Osawuqaleki. Hayibo. Abantu besifazane sathani break ngoba kuzosuka sizoboshwa ngabhande linye kulezi zinto ezenzakalayo. Lothi ayicase. Jesu, yazi ngihleka ngoba kuhlekisa. Kanti guys why nicasuke kangaka serious mina ngisa-understand. Lena kusayile ndaba ye-TV show noma isiqondene nawe ekhaya. Ileyo inkinga. Bakithi yazi uzozwakala ngathi yimo nomoya omubi kodwa asisazi manje. Sasidide kanje. Mase ngiza ngihlala nje ngiza ngibhesa ngokudideka. I guess mase kuvuka izwi lenkosi la usuthi laphayana usuthi haleluya ngoba phela manje siyahambisana nawo lento kodwa futhi ubuye uthi I curse.
Kuyenzeka lento yokuthi ube positive ey'meni ezi-negative. Ne-support futhi yakho ibe yinhle ngaphandle kokudrag abanye, because ukunyanya kwakho ukuthi Mseleku usingabakho kusho ukuthi nje usazonyanya kakhulu, ngoba phela umzukulu wakhe akazuphela ephejini lakhe mayefuna ukumfaka. Mseleku izinto engibona ukuthi mina yilezi abeyidinga kubantu, unendlela yokuyi-introduce kubantu ukuthi lezi uyayidinga. Mseleku akayona i-influencer lo ethi guys ngicela ningisize because uSunlight uzongikhokhela le mali, guys paid partnership. Ufike ne-TV show yonke-ke enye into uyazi ukuthi uyaphi nayo. Washo loya bhuti wathi loya malume ubesevele nemali. Wesithando ngisho sufisa ngeke umlawule umuntu onemali, ngeke futhi umlawule umuntu ozenzele yena indlela afuna ukuya kuyona, umuntu one-direction yakhe. Lento ifana nani osaziwayo ababa nenkinga yilaba ababhalanse kakhulu ngama-fans. Ilona ezothi ama-fans akhe left ayeka left, lo azothi right ayeka right, yena esebuka inamba. Khona ozothola ukuthi una 40 followers noma una 10,000 followers kodwa unama-millions, because kune-value endaweni ethile ayi-edayo ngokwenzani, because uyazazi ukuthi uphetheni. Osenkingeni ozofakwa ejele elobe ebhokswa abantu ilo ozothiwa lo 1 million followers yithi, as if yena azikho izinto akayiphethe, as if ayikho yena i-impact afika nayo endaweni ethile. Ngibalalelile osaziwayo, bengifisa ngathi ngiyakwenzela isibonelo ngobani ngize ngithi ngeke uba-control abantu abanjalo. Ngenza isibonelo seduzane, uKhosi Thwala. Mawungeza uKhosi, because ngiyayibona ukuthi iyaphi yona le nkulumo ukuthi hayi ngoba lobo efaka umntwana wakhe kanjani kanjani. Ngiyayibona ukuthi iyaphi, vele siyabona ukuthi kwenzakalani already. Yabo uKhosi lo wawina uBig Brother Titans, lo phethe leyo title, mawungamuzwa ekhuluma nge-following ney'namba ukuthi lokhu kubuka kanjani nokuthi ufuna ukwenzani, buka ukuthi uKhosi akaze aphumule. Kodwa engaphumuli siza ngaye ukuthi baningi aba-rejectayo, maningi ama-brands akawa-rejectayo. So musukutreat-a uMseleku as i-influencer efike yaduma ku-social media, manje usezofuna uncenge thina, kanti yena ulethe into kithi sayithanda, sakhetha futhi ukuthi lento sayithanda soqhubeka siyisupport. Manje unento enkulumeni yakho eyenza sengathi yena ufike la wasuka la, uthi lo yabhuti uMseleku ufike enemali kuyena. Befuna nje lo season 1 bewushutha bekuwuyo omhambisa ngemoto yakhe, kwesinye isikhathi bemboleka imoto, yena ubesefuna ukwaziwa ku-TV ukuthi ubani. Njengoba besefuna ukwaziwa ku-TV ukuthi ubani, ayikho i-anger ezovuka manje i-control umndeni wakhe, or i-anger ibhidlize lento esiyenziwe uThando Nesthembu nomsebenzi akade uwenza. Le anger yakho i-misdirected. Wena into engabe uyayenza ngabe ufuna ukuthi lana sisiza kanjani, because indaba onendaba nayo usuyayazi. Inkinga yakho uzufaka kuMseleku, wawufuni uyazifaka, wenza ngathi khona ukuphoqiwe. La kufanele ngabe wena uthi okay, nayi i-situation, into efunakalayo kumele sisupporte, senzeni. Uhamba kulawo mazi, uphumile kutheni ube negative kwi-page laMseleku. Ngobani? Ubheka ukuthi sifika kanjani ndawonye la as women, uma kuwukuthi into yabomama sisupporte la, silungise la. No, ufuna ukulwa nomuntu ongalwi nawe ngoba akalwi nawe ngokufaka isithombe sengane. And uMseleku angeke ethi nakho South Africa ngeke kuze kwenzeke. Yingakho ngithi mina lawa ama-awards abawatholi ngoba mhlambe awekho kwi-list yezinto abayifunayo, ngoba ubube bekukhona bebezothola i-strategy sokuthi bacela ukuvotelwa njalo uma benominathiwe. Kodwa into yokuhlala ku-TV bazohlala ku-TV.
Ngoba mawuthi uzokhansela ishow yami Mseleku uzoyikhansela ngani? Manje kula noMseleku ingalingi nawe. Phela ukhalculate indaba zakho wazi ukuthi kuhamba kanje. Sena siyahleba guys, ukuhleba into esibonile ku social media nakhona ku TV. Kodwa hayi ukuthi sizohlala singalali ebusuku sithi uMseleku kenjalo. Hayi, yo mayinjalo ke shuthi nami mangikhuluma izwakale kanjalo ku wrong. Ngoba ngiboni mina ukuthi wena ekseni uzozungasayi emsebenzini ngoba ubaba uMseleku usethe ku social media. Lena ke ehlangana nomndeni wakhe. Kanti mayesekhuluma neSouth Africa la singena khona eSouth Africa uhlukile. Manje mina ngazi ukuthi wone bani ngokuphosta umzukulu wakhe. Wonephi? Kuyimanje ngeke sisho ukuthi ifoni yakhe inezithombe ezingaki. Why nalezo izithombe? Defending ngizama uku-understanda yonke lento eyenzakalayo. Kusije mina into engihlekisayo i-anger yomama ngi-understand. Hayi ngeke. I-anger yosisa ngi-understand. Kodwa kuvela ukuthi kuziningi izinto ezi-wrong njengoba kunje abantu balimele bathatha izinto akithi. Nawe uyothi uyakhuluma ugcisa ukhuluma into e-wrong ngoba ngempela yabona lento eyenzakala lesiphithiphithi ukulimala kwenhliziyo eziningi. Izinto eziningi ezingenzeki right. Ingakho sekuzozondwa ngisho izinto ongafanele ukuthi uyazondwa. Kwazi ukuzonda umkhulu oposta umzukulu. Ucikwe ileyo nto. Yangiyanyisa. Hawu. Into engalimazi ngisho i-bank account yakho. Into engenzi ukuthi mhlawumbe mawusuya lapha yana mapha ama-bank akhona uyocela mhlawumbe iloni bese sicela ume. Hayibo. Phela vele manje lento leyo ukuthi wena usukhathazeke kanjalo uzifake kakhulu fanele sikhulume ngendlela yokuba rude uzugcina uyibona. Ngoba phela le ikhathazaphi. Akube kusaphekeka ntambama. Uphekela izingane. Kwenzeka kanjani anisakhulumisana nohusband wakho? Njengoba nje uMseleku eseqala lezi zinto eziwumkhuba ukuthi uposte usingabakho kumzukulu wakhe. Kwenzeka kanjani? Hayi nizosihlula guys. Siyahambisana nani kodwa ezinye izinto siyahambisana nani sizovela la egameni lokuthi support. Nakho sesiyazi ukuthi sisupporta into ekanje nakho kuvelayo udade ucela ukusupport. Manje nina nifuna silwe nobaba uMseleku asazi ukuthi sibangani naye. Asazi serious. Yona leyo ukuthi upost ingane ifanele sibilwele leyo. Lesibuza imibuzo sayibuza ukuthi hawo lokhu kunjani. Nakho futhi noma ngangaphuma impendulo phela siya understand ukuthi indaba zabo egcineni kosuku. Kodwa manje lempi le enifuna ukuthi nasi sipromote sibe singayazi singadlali ningadlali ngathi. Hawu. Musa futhi ukucasha emva ama bloggers or YouTubers or TikTok videos nani likhona ipage laba uMseleku ngena ku DM ukuze le ibe direct. Le yakho naye ibe direct because lo suyibamba kwi-video uyayizwa ukuthi phakathi kwami nawe siyaxoxa kodwa ufuna kule video ulethe i-message eyangqo kuMseleku. Usuthuma mina yini kuMseleku? Usuthuma mina ngihambise le message yakho kodwa mangithi ngiyayifunda ngathi hawo kodwa dade ulinyazwe yini? Dade kwenze njani? Nami ngithi mangifunda into ibhalile ngisala nokuthi hayibo wathi ufuna inkinga ngoba ngeke ukuthi lento ayibhalile ucabanga kanje. Kodwa ukucabanga kanje kuyadala ukuthi ube nenkinga. Kuyenzeka ukuthi usendaweni ethile le phase okuye empilweni yiye kwenza ukuthi ngisho ama comment akho abe nje. Ngibuke lokho manje uzongithuma ungithume ngibe ngithi mina wena kodwa usafuna ukulungisa indawo ethile ilungise ngoba izinto uzozibuka ngendlela eziyona. Nalento yokuba too emotional guys yazi kuyasabisa. Mina ngibona ukuthi abantu besifazane abazukwazi ukulungiswa. So ngeke kuphinde belungiseke ba too emotional.
Nangalesikhathi sokufanele ukuthi ngabe bayafunda. Nalesikhathi esesiphoqa ukuthi fundani-ke manje. Nawa ama-lessons. Angincanyela ukuthi abalekelwe ama-lessons because senjani too emotional. Kodwa leyo control Baba Mseleku soze yenzeke. Ayenzeki. Ungayibuka ngawo wonke ama-angle. Uyibuke njengoba ngitshela uMseleku akasiyi influencer le ethi mhlambe angasahlukene ama-influencer. Akasiyi influencer le uthi cha bakithi South Africa ngiyacela nangu uSunlight uthi nayi i-brand uthi uyi-brand yena uzokudina-ke ngezinto ezenzeka empilweni yakhe ongayithandi ney'ndaba zakhe oyithola usuphakathi kwazo nezinye futhi ey'sazokuchaphazeleka zibe ningi. Kodwa i-choice ithini? Qhubeka ubuke, unfollow, uyenze njani. Because manje ukuba nomqondo wokuthi nje uzocontrola uhusband kaMacele, Mayeni, Makhumalo, Mangwabe, ngaze ngizwe inganekwane efana naleyo. Uzomcontrol. Kodwa zama phela. Mhlambe kuzokwenzeka, ngesazi.